Uma ngifika ngingena endlini la kiyo, mathi ngiyangena indlu yakhona inekamela, ngiyangena ngiyambona nje lo mlisa nje ongemuhle kahle ebusweni, ohleli lapha phansi ugqoke isikibha se-DMD lesi sikababa esigqoke kwi-albhamu yensimbi ethi uSegoli esimhlophe esinemibhalo. Ngiyambona lowo mbhemu hhayi ngamnatshela mina mhlampe lo kade ubaba phela uzophuma ekameleni. Uma ngingena kusho yena ethi, hawu Misele ndodana usukhule kangaka uzoxhawula ubaba, kusho ukuthi-ke wawungenaseyike phela ukuthi hhayi awuyena ubaba wena. Mhlampe nami ngangizoboshwa cause sasitshelwe ukuthi uma waphika uyaboshwa, uthe awuboni kahle vuma khona ukuboshwa. Hhayi ngihambe ngiyoxhawula-ke nami hhayi, kusho ukuthi uma useyingane vele-ke izinto ey'ningi awuy'naki ngixhawule-ke hhayi. Ngihlala leso sikhashana kancane ngibona iy'ngane ey'ngaka ngaphandle y'dlala phandle, ngihambe ngiyoy'dlalela phandle ngikhontre izinto ey'ningi, basale-ke endlini baxoxa-ke. Ubhuti unokutrenda these days, kunento thizeni nje ibhuti ayithrendela. Sacela ubhuti asichazele kahle ngaleyo current topic etrendayo these days on the social media pages. Cha, lezodinga ukuthi ngibeke amanzi ngoba iwukhuluma okukhulu ezweni ngoba ngibona ukuthi ithanda ukuba yimpi naphakathi. So into eyenzekile-ke la bekade kunomcimbi kamfowethu uKhuzani wakwaMpungose e-celebrate u-15 years esendimeni. Umcimbi wakhe ubusukuphi ese-Carnival City. Ya nami ngafika noma ngangena ngaphakathi ngafika ngemoto qede ngadlula cause ngakhona la ngiphuthuma khona nanethikithi lokungena ngaphakathi nganginalo. Inyanga ngibitshekile-ke angisebenzi ndawo mina nomalume ngibacele bengaholeli imali yethikithi angeke ngakwazi ukungena ngaphakathi. So ngadlula-ke ngaqhubeka nendlela zami. Ngajula nje ngaphandle la babekhona ngadlula ngashona ngaqhubeka la ngangingakhona. So lapha abaculi bebeqashiwe bonke. Kade bebeqashiwe ngobuningi abaculi bonke abebengxenye yomcimbi. So ngenxa yokuthi beku-celebrate u-15 years ngicathi abantu ababelapha abantu ababeyisikhumbuzo sokuthi lo 15 years ngibe nala ngize ngibe la benginobani nobani yabo. Qonda ukuchaza kanjalo. So lapha into ebithinta umgqumeni bingekho. Okay. Into ebithinta umgqumeni bingekho. Bengekho abafana bakaMgqumeni okuyizingane zakhe uLusanda noSimiselo. Bengekho abafana bakaMgqumeni okwabafowabo uBabumdlimnyama babuSkhevane. Bengekho umuntu owagida kuMgqumeni noma owayesebenza noMgqumeni kubulawa abantu abade belapha. So kusho ukuthi kulo 15 years asikho isidingo segama likaMgqumeni lapha. uMgqumeni akazenze lutho kulo 15 years for iBlue Nation. Ayikho into uMgqumeni okumele bemfake kiyo, akekho into okumele bembonge ngayo uMgqumeni, ayikho into okumele ithinte igama likaMgqumeni for iBlue Nation kulo 15 years. But lapha ngithini ngezokuthiwa uMgqumeni. Yona nto le ifika ngicishe umoya yithi uMgqumeni. Igama lethu uMgqumeni lifunani lapha? Cause ayikho into ethinta yena ngila. So asikho isidingo sakho uMgqumeni. Igama lethu uMgqumeni lifunani lapha? Lize kuthiwa nje uMgqumeni lapha ngoba ayikho into ethinta yena. UMgqumeni ungena kanjani? uMgqumeni uthiwa uMgqumeni ubizwa ngegama kuthiwa uMgqumeni ungena kanjani? So kahle la ubhuti into akayilwelayo ukuthi nje kusetshenziswe igama likababa noma lisetshenziswe ngendlela angayithandanga. Kusetshenziswa igama likababa ngendlela e-wrong. Cha lapha ngifuna ukubakhohlisa baba wrong. Ubhuti sacela sichazele ukuthi kwaba wrong kuphi into eyamenza wagcina elwile, because kuma-social platforms ubhuti aka-trending ngendlela e-right for fighting for leyo nto. So sacela ubhuti achaze kabanzi ukuthi yena ufila engathi igama likababa lasetshenziswa wrong kanjani. Cela asetshenziswa wrong ngoba into ebithinta uMgqumeni la bengekho ngithi. So isidingo segama likaMgqumeni asikho lapho. So ngangifisa ukuthi mina ngingafaka nakufaka igama ethi Mgqumeni because akazenze lutho angithi lo 15 years. That's why ingekho into ethi Mgqumeni la. So kusho ukuthi akanasidingo lapho. Livela kanjani pho igama likaMgqumeni? Ekhohlakele kusamele acabanga abantu abazoqasha ukuthi khona noMgqumeni manje noMgqumeni wakwenza ukuthi for umfowamPungose. So kunoMgqumeni wakwenza ukuthi igama likaMgqumeni angasukuvela angasukubizwa kula mcimbi. Ngoba nanokuba mhlawumbe ngeke ngezwe kuthiwa ke kwadlala ingoma kaMgqumeni lapha. Phela lapho impela hayi
ngabe amagama ngiyawaqinisa kodwa ngoba iphutha elincane lokubizwa kwegama that's why ngibona angilwi mina ngichaza nje kahle ngoba chaza kahle ukuthi into engayizwa kahle leyo ukuthi but kubeni beke wadlala ingoma kaMgqumeni lapha phela hayi futhi hayi ngempela kuthiwa khulunyiswana because bekuzoba kumuse uMgqumeni futhi le nto ingiphatha kamnandi ekutheni mhlawumbe ake sithi khona umcimbi engiyekiyo ukubona makusuke kune-assist mhlawumbe lingatholakala kumele lingene abantu sebeqala ukudikile kuvele kudlala ingoma kaMgqumeni uze nge-SMS sisho lapha e-APK estage ukuthi na ingoma kaMgqumeni abantu bese begijima bebuye bejabulela ingoma kaMgqumeni izodansela ingoma kaMgqumeni kanjani bafethu kanjani ngiyayikasha into ethinta uMgqumeni yini ngikwazi ukusebenzisa igama lakhe ukusebenzisa amandla akhe kubeni ngikhohle ukuthi kunamandla kaMgqumeni for umaskandi masaqasha kuza kanjani ukuthi nina nikwazi ukudlala ingoma kaMgqumeni cha le nto impela ababecabanga indlela angiyithandi futhi angisho ukuthi abaqashe mina angisho ukuthi abaqashe uLusanda ngoba thina kuthiwa sabhinga but ukuba khona komuntu orepresent uMgqumeni lapha khombisa ukuthi igama lethi uMgqumeni anikhohliwe nyawazi amandla akhe yabo ilona into engichaza ukuthi igama kaMgqumeni engasebenzisi noma kanjani sikhona thina isizala kumele simlwele angikwazi ukuthula mina xhashwaza ubaba yabo impela hayi ngaphandle uma ngasakwazi ukukhuluma sengivala umlomo kodwa uma ngisakwazi ukukhuluma ngisaphefumula ngisakhuluma ngeke ngivume ngegama lo wambaba kuza kanjani ukuthi isithole igama laKhuzani selivela ndawonye nelaMgqumeni ibenzene uKhuzani waziwa wayesebenza noMtshengiseni igama likaMfumampongo livele ekuthenini waqedela album kaMgqumeni Secret ngiphinde leli waqedela yabona lelo gama leli impela lifele ingicisha umoya waqedela yabona lelo gama leli livele lenza ubaba ngathi wayesehluleke ngathi ubaba wayahluleka ukuqedela into yakhe ayisifike izoqedela anginankinga mina nokuthi uKhuzani wasebenza engomeni kababa for company efuna ukupromote iqhawe lalo vele masukule umuntu omkhulu uma ukhona umuntu omile ube negama elikhulu ecompany kumele nikwazi kube khona umuntu ozovala isikhala sakhe umsebenzi ecompany le company eshaya umsebenzi oclean up timing right le kumele ishayele ihlombe icompany enganizoma ukuthi yaqhamuka ne-timing enhle kabi but indlela abalibeka ngayo ukuthi waqedela yazi yanti vele enza ngathi ubaba wahluleka ukuyiculela yena wazi waqedelelwa ube nesimazi ukuthi uMgqumeni ube ne-talent engakanani so into engiyaziyo mina ukuthi lela zengoma kaMgqumeni wayicula uMgqumeni wayiqeda kwaze kuthathwa uMfumampongo ukuthi for i-promotion ukuthi akhuphuke iphezulu azova level kaMgqumeni isikhathi kaMgqumeni sisalele ecompany akabhekiswe la khishwa umbheki kaMgqumeni afaka wakhe la ukuze masimpromote kuthiwa usebenze kwi-album kaMgqumeni Secret khona la uMgqumeni waqedela khona kumele ukuthi ukhona uMgqumeni akagcushe acule khona wayesefike phesha lezo khala lezo ihloniphise ukukhombisa ukuthi ukhuluma ngeqhawe hayi ukuthi waqedela i-album kaMgqumeni into ekhulunywa ngesibotho nje thizeni so into ethi kanjalo so yebo yena amavoice akhe khona lapho but ngendlela engazi ngayo mina wafakwa lapho ukuze apromotheka ayephezulu umsebenzi wecompany leyo futhi kumele uyincoma ukuthi yenza kahle umsebenzi wakhe ngokwenza njalo vele uma icompany so wafakwa lapha uzule kunjani apromotheke but namhlanje abasavumi ukuthi wakufuna ukupromotwa yena sekuba ngathi wayefaka ngoba ekumphoqa ukuthi lapha ayike into ayiphoqa ukuthi ayocula lapha because kwawama-backing lawo yabona mhlawumbe ukhona idinga eyisele because ivoice yakhe ifika vele ayifane kaMgqumeni kwamina ayingidida phela lapho ngiyavuma lapho kwamina ayingidida so into ukube kwakuyilidinga eyayishoda angavuma ukuthi that's why belande yena azobheka la but kwi-backing khona ubaba wahlabisa ukuthiwa ubuchwepheshe umkhulu yini khuluma noma wayebheka noMgqumeni uMaduma amahle clean backing noMgqumeni wawungeza ukuthi uMgqumeni akayedwa la wawubona ukuthi uMgqumeni ungathi yedwa so uma kuba kushoda i-backing baningi abantu abebheka noMgqumeni ingazwakali even ichalaka belibheka noMgqumeni kwama-album kaMgqumeni wangalanda lona lizoqedela backing ulanda nombani qedela backing obesebenza naye uMgqumeni ukuthi kulanda umuntu owangaphandle so lento iclean nje obvious ukuthi kwakwenziwa ipromotion
company ifuna ukupromote i-artist elisha. Yebo. So ekubeni iculo nendidane ke uKhuzani vele wafika nami ngiqala ukumuza ingoma yakhe 2010 mangicabanga ngaqala uzingoma koSigiya ngoma. Le ngoma yakhe ayithini ayithi zingamana zarethathina zonqoba emhlabeni emazulwini sojabula. Iyo ngoma ngaqala ukuyizwa ke leyo kuthiwa nanga umfana oqedile i-album kwaMgqumeni. uKhuzani waMpungozi usekhipha kumsebenzi okwaqedela i-secret kaMgqumeni 2011 2010 lapho kodwa khona dlalo ngoma koSigiya ngoma ngiqala ukuzwa ukuthi ukhona uKhuzani into ethi ayibeka kanjalo. So ngiqonda ukusho ukuthi ngoba namhlanje sekuthiwa mina abalandeli bakhe bethi uMgqumeni akaze menzele lutho uKhuzani akaze uyena okumele abe nguKhuzani ngokuthi wamqedelelela. Ubaba akasona sehlule ngale ndlela wengeke ehlule uqedela album yakhe. So nje wengeke ehlule uqedela into yakhe aseyiqalile. Ngiyazi ubaba ukuthi wayeliqhawe. So nje wengeke ehlule leyanto. Into ethi ayibeka kanjalo emoto ayibhekisisa. So ngiqonda ukusho ukuthi efikeni wakhe nendidane bese kwindlela yakhe sewuyakhe emculweni seyihamba ukuthi indlela yakhe simkhomba ukuthi ahamba azafike la njengamanje. Usebenze nendidane after esevele iqedele uqedile album kwaMgqumeni. Futhi mayefika ufika uculo kwaMgqumeni ushaya usho kwaMgqumeni. So nje ufika kwakhoshwa uMgqumeni ngoba even ingoma zakhe zayincike kwisitayela sikaMgqumeni. Lo namhlanje abalandeli bakhe abangithukayo ngaye kuthiwa akaze enze lutho uMgqumeni igama lakhe aliveni nakancane emsebenzini kaMpungozi. Naye kumfowethu ngiphatheka kabi makuthi uThule naye akasho lutho. Mayibona kuxoxa igama likaMgqumeni manje ebelazi ukuthi lenzani empilweni yakhe because yena uyazi ukulenzana egameni. Akumele abe uThule umele uyasho ukuthi hayi uMgqumeni wangisiza lana la. Kodwa namhlanje sekuba ngathi mina uthanda ukukhuluma yena. Wayena umfowethu uSethule akasaveli ukuthi eyiphela igama likaMgqumeni ukuthi nenkinga nengane yakhe akusho ukuthi ngicela igama likaMgqumeni because alazi nesisebenze kanjani kuyena. Angicela ukuma lapho. Okay, so bengisacela ukubuza ukuthi abafana baMgqumeni othe obaba omncane bakho nabafowenu bayakusupporta kulento oyilwelayo ukuthi igama likababa lona lingasetshenziswa ngendlela engathandeki noma mhlambe nabo bathulile noma lokho ukuthi wena uyalwela igama likababa kuke kwaba nedentinyana kwi-relationship yenu as umndeni? Ngiyachaza ukuthi bathule kakhulu bonke abantu mina bebayalo kulwa mina ngedwa nabalandeli nalelo dlangana labalandeli. So siyalwa thina lo dlangana labalandeli umuntu ngathi umculi ngeke ngambona ole artist ngambona elwa kahle nami uSimiso Khumalo lo wale ngoma ethi bayizibi into enhle mina ukubodwa. Uyena umuntu ngathi wena njengamanje society lami olwa nami phela ngingambona umculi ngeke ngisho ukuthi abanye abanguLesbat angababoni. Ngababoni bevela. So abanye bathulile abafana baMgqumeni bamdlumnyanga uSkhevana ngiyamfonela bamdlumnyanga ngoba uSkhevana bengeve ngimthinte because akekho lento ye-social media. So izinto eziningi vele akayiboni ngathi ngafonela bamdlumnyanga ngathi Nithule nithini nakho ngilwa ngedwa nithule nikhona. Uchazile ukuthi njengamanje vele bona bangaba ngabantu abanegama elibi. So makuthiwa bayavela bona balwa nami kwamina bazokwenza ukuthi ngithuke kakhulu ngiphambili bazongifaka isigcwagcwe esikhulu kunalesi esikhona njengamanje. Ngak-understand-a futhi lokho. Yabo. So njengoba ngisho ukuthi abafana baMgqumeni okay abafana baMgqumeni ngoba bacula ukuthi bangabafana ubaba omncane. So mawukhona into engayibone kahle phakathi kwami nabo ngiyakwazi ukubafonela ngibuza ukuthi baba kanjani la kanjani. Nawo mawukhona into abangiyenzayo engekho right bangifonela njengengane yabo besho ukuthi ndodana ukuthi nokuthi akukho right kuyeke. Yabo. So into ethi ayibeka kanjalo. So sicela usichazele ngobudlelwano bakho nama-siblings wakho, ingane zababo wakho and ukuthi singane zandawonye siyaphila mawukhona udinga usizo lomunye uyakwazi ukucela omunye mawukhona umuntu ashoda ngako uyakwazi ukucela omunye ukuthi ngesithi mhlambe ulusanda khona into ayedingayo uyakwazi ukufona ukuthi
mfowethu naku nenkinga ukuthi nje awungisizelana la ngikwazi ukumsiza ibhova uyakwazi ukufona ukuthi bhuti omdala yazi nenkinga lana ukuthi awungisizela angisizana nami ukhona ngudinga ukubona ngikwazi ngibafonele ngibatsho ukuthi webhuti ukuthi as long as singakhulanga ndawonye so ukungakhulumi ndawonye ke ngicina kungathi isikhathi esiningi ikona uqheko kanti alukho uqheko ukuthi impilo yethu ayifani because mina ngikhulela ekhaya ngikhuliswe ngenye indlela usanda ukhulela eGoli ukhulela ngenye indlela ukwenzeka ukhulela eMsinga naye ukhulele ngenye indlela so into ethi abe kahle kodwa nje sizingane zandawonye siyaphila la nabanye abasekhaya abancane abangakadumi ngibala nje laba abadumile usho yebhuta ngithubele ungancane kwaphatha kanjani-ke wena ngesikhathi abalandeli bamgqomeni bezama ukuvusa imoto yakhe kushuthi la emotweni kaMgqumeni imoto kaMgqumeni ya ukuvela kwayo ukuqala yavela kwakuliphutha cause ngangikhuluma nengane yasekhaya intombazane WhatsApp esekhaya so ngibuza ukuthi kuthiwa liyakhithika ekhaya kodwa khithika izulu liyakhithika ekhaya izulu so alikhithiki napho iyakhithika yezo wase ngishuthe isithombe ushuthi wavela ewindini washutha isithombe kwase kuvela imonto le ase ngibuya ngasiphosta mina isithombe WhatsApp ukuthi imonto yami ileli sithwathwa kanje because vele ngimangidlala ngithi into kababa izami vele ngokwesinto ezami izinto into kababa kodwa nje ayonto engayiqhakambisa leyo so ukuthi imoto yami lesithwathwa kanje kwasuba khona abalandeli abasithathayo futhi ngingiproblem bayithatha into bayiqala bayiposta ku Facebook isithombe lesi sase sitrenda ke leso sithombe kwaqaya kwatrenda leyo trend indaba yemoto kwase kungiphoqa ukuthi angibuye nesithombe official semoto abantu because sebefuna ukubuya bazi ukuthi imoto kanjani ngayo so imoto ngithi imoto yawo 2010 chaza ukuhlala ngo3 months umnikazi wayishonile akhe yashikinqa nje mhlawumbe la ko February so abantu base bebuya kimi nama comment mangipostile kuthiwa angivule i-donation card uzodonate kuyona hayi ukuze kuvuse imoto angazi mina ngicabanga ukuthi abantu kumele bengisize ngokudonate imoto wakusho bona ama comment ukuthi cela ngivule isikhwama yaza ngenelelwa ubaba uSimomozo washo ukuthi wamention yakumsulu kuyena umuntu ongazi waziwa ngendisha undisha ngazi yani wamention ukuthi akayisize kanjani kanjani but mangilungu ngipostile ezinye izinto sengidlulela into emonto abantu bengitshela into emonto ukuthi angivule isikhwama sasahlala ke nabafowethu nazi ingane zabo ukuthi sabonisana ukuthi okay lento abantu abayifuna asiyenze skisa asiyenze ikhadi abalifuna asiyenze salenza ikhadi salikhipha yami salikhipha ikhadi kwathi wavina ukuthi njengoba kuyimini umuntu okhulele ekhaya futhi ohlala ekhaya usimiselo owena umuntu omdala asetshenziswe ikhadi lami because imini uthembakala ukuthi umuntu omdala vele abe ngiyagama kuthiwa ngidlala yamali setshenziswe ikhadi lami ke mina ngibiza ngombathi ikhadi lami libhalwe Smbathi ngalikhipha ikhadi ngoqiqi sekuyimini ufuna ukuqola abantu ungafuni ukusebenza ngale sengifuna ukuthi abantu bengivusele imoto ade kusho bona uma comment ukuthi indaba yemoto ngiyithulelana kusenjalo ngilinde ukuthi khona abantu okumele bengidefende phela abantu abaqayona le ndaba oba uSimomozo kwayena oqala owazotshela abantu ukuthi le moto mayisivukile mina ngizodakwa ngayo yena njengobaba kimi wayibona kuyinto right ukuthi atshela abantu ukuthi mina ngizodakwa ngemoto njengomuntu ngimthatha njengobaba ukuthi ngizodakwa ngemoto mina kuzoba umthobisi Sithole uyibona abantu ababilisa le nto ukuthi ingavukwa le nto kwashintshwa kwathiwa ngoba ikhadi lami ngibiza umbatha kwathiwa mina kuthiwa ngumfana wasemambatheni kwathiwa mina ngihlawuliwe ngasemambatheni so kahle lento yaba ne-conflict eningi emndenini umndeni awungenankinga inkinga yaqala ibona labo bakwi-social media yakhuba zibona laba negama njengobaba uSimomozo stand of abangiseke kwaze waqhamuka onjoko nogcabayo uswidi bangaphandle wayibona bakwazi ukungiseka laba uyibona basondelene nami okhoza uSimomozo waqhamuka nezingophoze ngitshela abantu ukuthi uzodaka ngayo imoto obuye bazotshela abantu ukuthi mina ngiyilokhu ufuna ngibonela ngihambe ngiyomaketha ngiyofuna umsebenzi umgqumelo wefuna ukuhamba nazo izinto zakhe
into yangiphatha kakhulu lapho ukuthi kuzobuya ulusana azothi uvumelana noSimomozi ukuthi mina angihambe ngiyofuna umsebenzi. Le nto ngiyazi ukuthi eyomndeni kodwa nje yangiphatha kakhulu ukuthi ulusana kukhona yonke into ngithi lento saseyiplanini naye bathula bona manje kodwa abanadatha mase kuthiwa mina sekuthiwa noma njengamanje ngathi mina efuna ukuvusa imoto hhayi ukuthi thina sonke saseyiplanini bathula bona ngithi bayasaba ukuthuka kumele kube yimina ongasaba ukuthuka. Okay abathule kuphela-ke sekuqhamukela nesizothi uvumelana noSimomozi ukuthi mina kumele ngiyofuna umsebenzi ngathi lento yenziwa yimi ngento akasayenzeni. So nje la nto umfowethu wakhe ngalapho wageja impela kumele ngiveze phambi kwabantu ngoba naye ngamtshela ukuthi hhayi la ugejile. Kodwa esenayixoxisana leyo nto kwadlula inkinga kwadlula kuyona. Ubhuti-ke washo lapho ukuthi ubize isibongo sakaMbatha. Kuza kanjani ukuthi ubize isibongo sakaMbatha ube uwakaKhumalo? uMbatha isibongo sikama ungizalayo. Uma ungizalayo uMambatha. So ngibiza uMbatha ngoba kudala ngithi into yokushaya kweyitifiketi ngabe usuhambe uyoshaya wedwa uba wengane ngekho wawubiza isibongo sikamama wakho. So ngesikhathi ngishaya isitifiketi mina ku-2002-3 lapho ubaba wayesegolile ibulwe izikhinci uma uyena hamba wayongishaya isitifiketi kwa-Home Affairs ngihambe noma ngase ngibiza uMbatha kanjalo. Leyo ukuthi mina ngibiza uMbatha ngoba ngahlawuliwe mina ngahlawula ubaba wavela ekhaya wazomhlawula uma ukuthi-ke indaba yokumlobola-ke bengamlobula kodwa eyami nesimbatha isolved. So angibiza uMbatha ngoba ulokhu njani ngihlawule ngibiza uMbatha ngoba ubaba wayesegoli isikhathi uma ngishayela isitifiketi and futhi ubaba wangekho lula ukuthi kwayena ebiza isibongo sekhaya uMakha angibize ngishaya isitifiketi angizobiza uMsiliwe njengaye because naye ubiza ekhaya uMakha wamsiliwe ngaleyo nto ukuthi naye ukuthi wayengahlawuliwe futhi yena umkhulu walabo waqeda-ke emaselweni so ukuthi naye washaya logogo kuphela uba umkhulu engekho into ekanjalo. Yiphi ingoma nje uthi nje uma udlalele nje vele kucabangise uMgqumeni legend le-country? Ingoma-ke ngithi iyona engiyithanda kakhulu kahle khona wena ingoma eyi-favorite yami kuzona zonke ingoma ezake zaculwa nje eSouth Africa yonke ngawubali waphesheya ngoba ngulaleli ngalokuthi kaMgqumeni khona le ngoma ewu-track 8 kwi-album idla amanzi Phapha Man ethi Wemthembeni wabalekelani. Wemthembeni wabalekelani lakini uma ngabona inunga ngitshela. Wemthembeni wabalekelani lakini uma ngabona inunga ngitshela. Bayabuza abantu ngapha nangapha wathi washonzaphi indoda sewudlala igebengu. Bayabuza abantu ngapha nangapha wathi washonzaphi indoda sewudlala igebengu. Uma ngabona inunga sho uma ngabona inunga ngitshela. Noma-ke ngiculele yama-2000 ayaziyo because mhlawumbe ama-2000 ngeke yazi khona lethi ngizothumelela SMS ulelo zwe akhonana noma ngawuze emajukujukwini ngisize ngibophe inamba yakho ngizothumelela SMS ulelo zwe akhonana neza noma ngawuze emajukujukwini ngisize ngibophe inamba yakho sengawulawa indlala ngisele ngedwa ilokuhamba nekhathi leleziyoma noma ngawuze emajukujukwini ngisize ngithola umuntu oyongiduduza. Into ethi ayibeke kanjalo noma izwi lingavumi kahle. Cha siyezwa kodwa nje iyeza yona naturally. Ngabe-ke bhuti ngoba ikhona mhlawumpe into ofuna ukuyishela abalandeli ababukeli bethu? Ngicabanga ukuthi engangidlulisa ngifisa ukudlulisa nje ukubona ukuthi abafowethu ngicela uma kwenzeka behlangana nami lama-comment abasuke bewasho ku-Facebook bakwazi ukuwasho nabukhoma khona beyobona ukuthi ngeke bejike nibela bakhona amehlo engavalekile.
leyo nto ngithanda ukuyidlulisa ukuthi laba ngeke bephinde la bahlala khona amehlo ngizobe ngiwavalile ngaleso sikhathi. Cela bengitshele amakhomenti abangishona ko-Facebook. Ilokho nje ngicathi ku-important njengamanje. Ngibuye nakulabo futhi abangisekayo, ngicela ukudlulisa ukubonga kakhulu kubona ngaso isikhathi abahlezi benami. uNkulunkulu nje abandisele aqhubeke abavule umqondo bakwazi ukubona into enhle uma beyibona. Ngibonge nje kakhulu labo bafowethu abahlezi benami. Siyabonga-ke bhuti ukuthi uzosijoyina nathi today kwimbeleko. I think usuklerishe okuningi ama-misunderstanding amaningi ukuthi ekhona about you ku-social media by being here. And then, dear family, we have come to the end of today's episode and the moral of today's episode. I think, guys, it was straightforward. Let's learn how to support each other as Black people. Sifunde ukumelana neqiniso. I mean, there is two sides of the story. Singajudge omunye umuntu before we understand the other party. Ukuthi yona istory sakhona simi kanjani. Thank you guys for tuning in today. Please like, share, comment, and subscribe till we meet again for episode next week. Thank you.